esathengwa ngalo igazi lenkosi uJesu elinenani elikhulu uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela abefundisi abakhona nabefundisikazi, ngibingelela abazalwane bonke ngegama elinamandla elithi uJesu Kristu inkosi. Ngizofakaza ngomntwana owasindiswa eneminyaka ewu7 efunda ugrade 2. Into eyenza ukuthi ngifakaze ngaye ukuthi ugogo wakhe uthi waphendulwa yimina. Ngiyafika kule ndawo, ngifike endaweni abangadingeka abantu abasindisiwe. La kunomholi, umholi wakhona yilo wathi akalifuni iBhayibheli. Wathi uzokwenzela ke. Engathi ngifika ngasayinisa umqulu engawufundanga nokufunda ngoba ngangazi ukuthi uthini. Uvela kuye loyo baba ukuthi njengoba sila kule ndawo sizokhothama kulesa sithombe. Ngasibuka lesa sithombe ngathi Nkosi ngangenza kanjani, sengihlala iminyaka engaka sengiye entabeni ngawufuna umsebenzi ngawuthola kanti ngizozigaxa la. Ngasayina ngesandla, ngangasayina ngenhliziyo. Kanti uNkulunkulu uzongimela. Kunemthandazo la kuthiwa asisho yona. Khona umthandazo othi esangweni lesihogo kufanele kusho mina kanjalo. Bese bathi laba bezemva kwami bathi sindisa imphefumulo yabo Nkosi. Ngizosho kanje uNkosi uJesu izothina. Ngale ngidoda ngile ngidoda. Angizange kusho akushoko kanga. Ngithi mase sengena endlini egumbini lami engizosebenzela kulona, ngiqale phansi ngithandaze kule Nkosi yami eUJesu Kristu. Wazi wathi omunye umntwana onoluvo wesibanibani, thina sawuthandaza kwangempela. Sekuthandaziwe la. Kanti bazothi utshelwe izitshelwa yimina, kanti akumina engizitshelile. La ngikhuleke nengane ngazifundisa ukukhuleka. Sebeyakwazi ukukhuleka ngoba ngasho ngathi ukhona bengicela ukuthi aphakamise isandla ngakhohle. Ngangicela ukuthi ngangibafundisile ukuthi mawukhuleka ngaqale ngabuza ukuthi yini izono, bazisho zonke izono ezabo lezi ezincane. Ngathi ke seniyazazi izono kufanele ke uzivume, ungakhuleki ungazivumile, ubonge. Mawukhuleka ngathi usho izinto ezintathu, uyabonga, uyacela uNkulunkulu ukuthi axolele lezi zono, uzivume kuma wakho noma uzivume kumina. Bayazivuma ngempela. Ngathi bese uyacela ukubonga ngathi kuthathu siyathandaza ke nabo. Sithi mesibuya lapha la kuthandaza khona ngale ndlela singene ngale gumbini bese sithandaza kanje. Ngifundisile ke ngama kubo 91 abazalwane bawazi ukuthi athini ke. Athi uyafikelwa kanje. Kuthe ngisakhulumile kanjalo emqhuhuza imoto uTumela yamshaya wayinhlamba. Sengizothini ke mina kulesi ngane ezincane kangaka ngoba phela manje ngaziphinde zikhona into eshiwo yimina. Ngithe kanje ke ngisasho ngoba ngizela isikhathi amango 91 abazalwane bawazi. Ngathi ngena zazi ngibuka phezulu uzothini engani utheke ukuthi hey vele ke bengiyazi ukuthi asithandazeni sonke futhi sithandaza ngize ngiqala. Ngathi asithandazeni sonke. Imthathe equlekile, imthathe efile.
uhambile waya kufana nomuntu ofile use-ICU ngathi asithandazeni uTumela uzovuka asithandazeni sonke uzobonakala amandla kaNkulunkulu uNkulunkulu wangipha isibindi nazo wazipha isibindi sathandaza zathandaza izingane zithandaza lento exakile kuthe ngakusasa kwakhethwa abanye ngangakhethwa mina ngoba ngangafune konjengami mina ngiqondena noTumela kodwa ngikhethiwe bathi uPhaphamile utheme ePhaphama wangasinaka thina wadulaphi wafuna wena nje wangasinaka kwakusinaka uPhaphamile uTumela wacabanga wakhumbula ukuthi uvuse ubani sengihlangana noTumela koseyinsizwa ngabashiya ngaretire sengihlangana nayo seyinsizwa kuTumela ngibona ezongibamba ezongiqhawula ezongijabulela enkonzweni yabasindisiwe qhamuka ugogo wakho athi uTumelo lo wasindiswa wena akasindiswa ngamina wasindiswa yingozi ngoba wavuka ngaphansi kwemoto umdwayidwe ekhanda uTumelo wasindiswa lokho kwangempela eneminyaka ugrade 2 neminyaka e7 ngoba bangena bena 6 ziningi ke ezinye ngeke ngofakaza ngelinye ilanga ngoba kuningi Jesu Kristu inkosi